Sanibonani nkulukudu, sengaphakathi ngazakwethu. Yanibingelela mkhulu wasemakhosini, yanibingelela indaba elixoxa ngofakazi, yanibingelela unoyikhemeke mfungela. Indaba enhle exoxwa ngofakazi, ijaji elijaji isiminyo sokugcina. Abaziyo bathi walking dictionary. Indaba zidida abaningi basala bebala amabala empangele. Inqabe yokulinda amakhosi. Akomthetho nawokondula. Maningi-ke ngeke ngize ngiwabale. Please don't forget wena ukuthi usubscribe la ku-YouTube kamkhulu wasemakhosini. Indaba elixoxwa ngofakazi. Into nje esinayo kakhulu ngazakwethu. Ngizokhuluma kakhulu ngezibonakaliso. Sizokuchaza ukuthi uma kuvela amaphupho eniwaphuphayo asuke echaza ukuthini. Wathi nje fahla mbejana. Angizokuba mude, angizokwanda. Wena osuke uphupha uzishaya iselfie lapha ihaxaza ngelokhuzana. Usuke kukhona isithwebulo esibhekiswe ngawo, ikakhulukazi futhi kusuke kusetshenziswa isithombe sakho lapho. Wena usuke uphupha into ekuthiwa yisibuko, uzibuka esibukweni. Usuke ufana nomuntu osuke ethwetshule nawe futhi uphila. Usuke usetshule uphila, so zama ukuthi uphakame uye kumelaphi ozofika kwenzela icupho. Uma kwenzela icupho asebenzise lezi zinto zibe mbili, asebenzise isithombe sakho, asebenzise isibuko. Bese kugilela imigilingwane ethize. Angisho ukuthi njalo bese nawe kuba khona ukuthekelela ngoba thina kithi kunezinto zakithi esisuke sinikiwe zona zokukwazi ukwenza kanjalo nesayalelwa ngakho esikwenza futhi kwenzeka. Size kula umuntu wesifazane ophupha esesikhathini. Kusuke kukhomba ukuthi kunengane eyachithekayo noma ukade uphuphunyelwe isisu isidinga ukuthi inawe ngane yakwethu. Ilokho nje ngizokubambela bese ngisho khona uqaphele kakhulu bese uyahamba uthole ukugezela lapha kumelaphi. Uqeda ukugezela uvula umhlahla bese uyayinaka ingane yakho. Uyenzele ababelethisi. Ababelethisi leli lade suke silenzela wona ngomthetho lenziwa ngembuzi. Right, bese siza-ke la. Uma uphupha ufishi kusuke kuyinhlahla lokho, kodwa uma uzophupha ugxumagxuma noma uhamba, yazi ukuthi kusuke kubika isisu, kukhona okhulelwe ekhaya noma kungenzeka ukuthi kwawena ukhulelwe umuntu othize nenhlahla esiswini sakho noma umuntu othize isibusiso. Vele-ke ingane isuke isibusiso suke kuyinhlahla. Uwena othi uyawuphuphe uboniswa izinyosi ngane yakwethu. Yazi ukuthi ukuboniswa kwakho iy'nyosi kuhlukene imikhakha nezigaba ey'thize. Okokuqala kuyasibanga isichitho. Uma ngabe uphuphe iy'nyosi kuyenzeka zibe isichitho. Kuyahlukana imizi. Uma ukube zibe isichitho nawe ubona empilweni yakho iyasongonyana iba inkinga nje. Iba nokubanyukunyuku. Kodwa zenzeka futhi iy'nyosi zifike kuwena zibe yibutho lakini. Ibutho lakini. Bazokwazi uma ngikhuluma ngebutho lakini ukuthi kusuke kuyibutho elikanjani, kodwa yibutho lona lakini elisuke lizokulwela nezimpi osuke ubhekane nazo. Kuyenzeka futhi okunye ngizokukhumbuza ukuthi uma ngikhumbule ngincazelo phakathi kwalezo zinto zombili yaba yibutho benhle. Futhi kuyenzeka futhi uma uyiphupha lesuke izodlala elokhuzane kube umuntu osuke yidlozi lakini. Uyabo uthola ukuthi izodlala nje ekhethinini thizeni ubone suke kuyidlozi lisuke likuvizitha, kukhona indaba elisuke likubikela yona. Kungenzeka yinhle noma suke yimbi kodwa nawe uzobona ama-actions athize. Bese sithi kulabo osuke uzophupha ubona umuntu wakini uyakuthatha uhamba nawe noma ukukhipha ngesango khona into afuna ukuyokubonisa yona. Yazi ukuthi lowo muntu usuke ngosiyame ey'tshela ukuthi naye usaphila. Usuthi ufana nesipoko kodwa usuke ezokulanda yena. Kade-ke ungabe umuntu oselala engavuki kanti usulandwe yiloya muntu. Kusuke kuyinto yona engakho kahle. Kusuke kufanele ukuthi akukhulunywe naye lowo muntu. Uma ukuthi kwakuwumuntu osuke ukhonzane naye, imvamisa kuba umuntu osuke ukhonze kakhulu esuke umngani. Noma besuke kuthiwe nikhonzene naye kakhulu. Ngabe umama, ngabe ugogo, ngabe umkhulu, ngabe ubani bani. Ngiyathokoza-ke ngane zakwethu umkhulu wasemakhosini lo ndaba exoxwa ngofakazi. Iyona video esisasenayo kwanamhlanje kule YouTube.
ku-YouTube namhlanje ku-YouTube kamkhulu wasemakhosini. Ehena. Ngiyathokoza zakwethu. Cabakho ndawuwe abakho vele abanomhlaba wonke. Nisondele njalo siyathokoza ndawo yami.